Akushiwanga ukuthi la kule vangeli sizohamba kamnandi kuzoba mnandi. Ilingo zikhona. Some applies laba esibalandelayo babhekana nezilingo zakhona ama-temptation wangaleso sikhathi. Abapostoli uPaul nje ubhale incwadi eyiningi la. uPaul indlela akupheke ngayo lo baba. Bake bamshaya ivangeli. Bamshaya bathi ufile. Bamkhosa ngane kothanga bathi ufile. Fika abazalwane bazomthandaza. uPaul wakwahlisa kwenye indawo wakufakwa phakathi kwesilulu bemfuna. Wafakwa ilibhili bamfaka esilulwini bamehlisela kahle. Yazi uPaul usondekeleka. uPaul wakwathi eyoboshwa esiwe Roma uPaul imimoya yamelana nomkhumba kuwo. Amsho umkhumba ugibela washintshwa kayi 3 times. Agibele lo oqala umoya yamelana naye. Akuliwa nomkhumbi kuliwa noPaul. Kodwa makuliwa noPaul kufuneka kushaya umkhumbi wonke. Athe hamba endleleni ushintsha umkhumbi ufike kwelinye itown bawushintshe agibele omunye kube yisoserezo kube nomoya. Hallelujah. Paul ngendlela manje inhlupheko ziyakwakha uma uyikho. Ukuthi qina kule ndlela indlela yokholwa inje. Ayikazi yaba mnandi. Hallelujah. AboJeremiah bake bashaywa bafakwe emgodini bagujela umgodi bafaka umgodi bambulala uJeremiah. Kube kwakuyimnawo sese yabona indaba yokukholwa kwelesiyiye. Ake ngihlupheke kangaka kukhona abantu abahamba kamnandi baphila kamnandi. Ngenye indlela le indlela yokukholwa. That's why lithi iBhayibheli umuntu mayefuna umlandela uJesu makazidele. Thabatha isiphambano sakhe emhlangeni amlandele. Umdela kuphe inhluphekweni. Hallelujah. Amen. Eish. Fundela mfundisi. Ukuze kuvivinywa ukukholwa kwenu okuyigugu kunegolide elibumba. Uyazi ukuthi kuvivinya ukukholwa kwakho ukukholwa kwethu kuyigugu kunegolide. Kwendlula igolide lento oyiphethe. Hallelujah. Noma lingathathwa lonke igolide lomhlaba libekwe la kodwa wena uphethe into engaphezu kwegolide. Hallelujah. Amen. Hey. Uyabona uma ufika ezulwini uma ngathi hawu kule ndawo engibuya kuleke sichaze konje nayo leyo sichaze noma ngabayi understand uyokuphila la kune-threat zegold life yokuyibona life i-threat zegold angisho okwamanje sesekubuselikhambeni awukangabusezulwini you are physically on earth ula emhlabeni uzofika isikhathi sokuthi uphume la emhlabeni ube sezulwini uyobe u-physical in heaven. Abantu asebefile la ba-physically bayaphila le. Yet la bafile siyahlupha kuba kusuke kufuna ukuchaza izinto eyiningi ngesikhathi esincane. Hallelujah. Okwamanje you are physical on earth. Kuzofika isikhathi sokuthi ube absent on earth but ube physical in heaven. That's why mawuphuma na ungena emzimbeni kamoya uyophila ezulwini. Hallelujah. Amen. Ngoba usesemhlabeni kwamanje uphila kuphi? Emhlabeni. Hallelujah. Kodwa siyazi isikhathi ukuthi ususwe la. Sewuyophila ingune naphakade ezulwini. So lithi iBhayibheli ke to be present in this life you are absent in heaven. To be absent in this life is to be present in heaven. Kwamanje you are present on earth. You are not in heaven. The time is coming lapho uyoba present on earth in heaven. Absent on earth. Abantu esibangcwabile njengamanje ba present on heaven, ba absent on earth. That's why uma ishona ithwaka so happy. Ngoba sekahambile sekangene emzimbeni kamoya esizulwini. Hallelujah. Amen. Yangesinye isikhathi nayo le. Fundela.
ukuze ukuvivinywa kokukholwa kwenu okuyigugu kunegolide elibhubhayo noma livivinywa ngomlilo kufunyanwe kube ukubongwa nodumo nokutuseka ekwambulweni kukaJesu Kristu. Angisho mathiwa kwambulweni kaJesu Kristu, le mpilo lethu le okwamanje uJesu sesikufihlakele. But siyasikhathi ukuthi arivilwe. Uzorevealwa only those bazobe be ready for i-rapture. Mayihamba asiyeke le coming second coming yakhe. Khuluma ngale ye-rapture. Hallelujah. Ukuthi uzobe engekho present on earth, kodwa abamlindele bazobe behamba naye bekhuphukele ku-rapture. Siyexoxa kahle ngesinye isikhathi. Amen. Wonderful. Enimthanda ningambonanga, enithi ningamboni manje nikholwe nguye. Enithi ninjani ningamboni nimthanda ninganjani singambonanga. Sithi singambonanga kodwa sikholwe kuye. Sifuna ukuphila lalela. Lento ekwenza ukuthi ufuna ukuphila ukwenza intando yakhe ukuthi kungena umoya wakhe la kuwe. Bese uyakoperate usebenze ngokwentando yakhe. Uzonde lokho akuzondayo, uthande lokho akuthandayo. Ngoba sewungeniwe. Wona umhlabelelo bakucula lokho akuthatha ngingene emoyeni wami. Sasimusa. Ngingene emoyeni wami. Uwe. Amen. Ungenwe. Mase ungena kuJesu. Isono noma singafika siground esikuthi. Ngoba ungena vele. Ngingalahlekelwa yigugu. Ngenxa ye temporal thing yakulomhlaba. Uyasibaleka ukhetha ukuthi asikubulali. Isono. Ngoba understand lento ongenwe yiyo ukuthi inkulu kangakanani. Nale ndawo yakuyo ukuthi igugu kangakanani. La uyophila khona inguna naphakathi. Hallelujah. Hey, amen. Funda mne. Enimthanda ningambonanga, enithi ningamboni manje nikholwe nguye. Nithokoza entokozo engakhulumekiyo netuselayo. Yes. Kuba naye namukela isigcino sokukholwa kwenu esiyinsindiso yemiphefumulo. Uyabona ukuthi ukukholwa kuyinsindiso yomphefumulo wethu. Amen. Ngangathi wena ukholwa uphila ngokwe-lifestyle kaNkulunkulu la emhlabeni. You are actually saving your soul ukuthi ingayi ku-distraction. Amen. Ingayi kubujisweni. Ugcina umphefumulo wakho kuNkulunkulu usemhlabeni. Hayi, hallelujah. Amen. Usemhlabeni uthatha ukuphila kwakho ubeka kuNkulunkulu esibhini. Wathi uNkulunkulu umgcinele insindiso yami lapho. Ngiyeza maduze so iphila. Ngiqala la emhlabeni. Haleluya. Umhlabeni ngimbona wena ngimbonela phakini. Ehlazi inhliziyo ngimbonela phakini. Oh ehlazi inhliziyo ya. Shulu Jesu wangena uhlazi inhliziyo. Ngoba yiyo into yokuqala efanele ibe clean inhliziyo. Ukuze kube clean ngaphakathi ngaphandle emzimbeni kufanele iqale ngaphakathi. Hlazi inhliziyo. Hayi, funda. Ngayo leyo mfundiso babefunisisa, bephenisisa abaprofeti. Uyilaleleke la ila ize khona kakhulu inaleyo into engizoyikhuluma. Ukuthi emandulo long time before uJesu afika bake baphenya abaprofeti mabeprofeti aboJeremiah bake baphenya many times befuna ukwazi ukuthi lento izokwenzeka kanjani lento yenzeke nini bebheka nezikhathi iningi labo lalibheka ukuthi maybe after 5 years kuzokwenzeka abaningi bafa beyizwile lento yokufika kaJesu ukuzalwa kaJesu bafa abaningi bahamba indoda esayithola ethempelini bekubani Ananias owayehlezi ethempelini elindele ukuthi angeke afe yena senzoza kule amen kwenye iphathi phela manje hallelujah kwathiwa angeke afe engambonanga uJesu nange phela uthe ehlezi ethempelini wezwa ukhala maye
circumcised. Bamuzwe ekhala ethempelini, wayezwa ivoice. Yamtshela ivoice ethe ungeke ufe, wathi nami wahamba wafika wambamba emncane. Beqeda ukumsoka. Haleluya. Wambamba. Wathi indodana kaNkulunkulu, wathi umphefumulo wami ngathi sengafa manje. Ngoba sengibonile insindiso kaNkulunkulu. Haleluya. Glory to Jesus. Wayesemnika umeli. Amen. Wathi lo uyinsindiso Haleluya. yakwa-Israyeli. Wathi Israel. kodwa isoda ezohlaba lo izoyihlaba neyakhe inhliziyo. Khuluma imfihlo labantwaneni. Haleluya. Ngoba sewubone insindiso kaNkulunkulu. Amen. So ke ngoba kwashiwo kuye ukuthi akayikufa angayibonanga indodana. Nakule bandla namhlanje uthe uJesu ngiqinisile ngithi bakhona abandla abangayikuza ukufa base bayibona. Yesimafika. Hallelujah. Simlindele ngoba sikuma preparations zindeye. Hallelujah. Amen. Yes, wonderful. Bephenya ukuthi siyisiphi yisiphi nokuba sijani isikhathi asikho. Uyazi ukuthi abantu bafuna ukubaphenya nangesikhathi. Nababhali nabafarisi sasibahlula besihlola ukuthi noma sefikile abakwazi ukumbona. Amen. Hallelujah. Ukuthi nangu lo kuthiwa umsindisi. Awu amen. Amen. Kodwa baphambana naye. Lithi iBhayibheli babephenyisisa nabaprofeti ukuthi ngempela lesikhathi sosibona ngani. Hallelujah. Amen. Isikhathi ukuthi hayi man. Ufikile. Yeah. Hallelujah. Nathi sisesikhathini esinzima bazalwane. Isikhathini esinzima. Leda usibone. Hallelujah. Kodwa sikuso isikhathi esinzima. Sesikhathini la umuntu kufuneka iposition ekhona. Enze sure ukuthi ku right position lapho ekhona. Ngoba i-rapture according to iBhayibheli lithi izokwenzeka kayi-1. Isiren lezokhala icilongo lezokhala izokhala kayi-1. Liziwe yilaba abaready bese bayakhuphuka bayawushiya lo mhlaba. And kuzokwenzeka kayi-1. So that's why Jesus prepare every day yalokho esiprepare hlala nilungi ngoba anisuka lazi. Uzela lokuthi mali khala kungabikho zothi bengekho ready. Or omunye athi I was ignorant. Ama-sign wonke okubuya kaJesu Hallelujah. Amen. Ngicabanga ngifunda lo Daniel chapter 12. Daniel chapter 12 phela ngamfundi. Futhi angaqedi. Kodwa manje ukuze ke ngifunde kufanele ngiphinde ngifunde lo Revelation 13. Mangifunda uDaniel chapter 12. Kufanele ngifunde lo verse number 7 ka chapter 12. Bese ngifunda chapter 13 Psalm no verse number 7. No 5 wakhona. Bese sikuhlanganisela yona sikubekela yona ngeorder. Ukuthi kukhona ina isikhathi esingale kuDaniel chapter number 7 chapter number 12 verse 7 isikhathi esingapha chapter 13 verse number 5 wakhona verse 7 ngani u12 uDaniel 12 verse 5 Revelation 13 sebekhuluma ngaso leso sikhathi. Hallelujah. Amen. Kodwa ngingenza ukuthi lezi zinto zisuke idinga isikhathi eside. Kahle kahle usuke engasafuni uyishumayela, usuke uyidemonstrate. Ichaze, khulume, kube i-demonstration. Hallelujah. So that izongena kubantu ba-understand ukuthi i-rapture izokwenzeka kayi-1. And after that, destruction. Because last time ngintshelile ngathi uNoah uNkulunkulu akangene emkhunjini because akakwazi
ukuhlisa imvula emhlabeni, idestroy umhlaba nabantwana bakhe. Funeka abakhe abathatha abafake to the safety place, abesemkhunjini. Mase besemkhumbini-ke asekayidedele imvula ukuthi inethe emhlabeni. And kubanika i-limit of 7 times. 7 days. The 7 days, kulesikhathi sethu iwu-3.5 years, iwu-7 years. And then the 7 years idivayideka kayi-2, iba u-3.5, kube ne-3.5. I-3.5 le ile yi-preparation of the church. Isibanga. Njengoba silana nje se-preparation of the church. Ukuthi lihambe. After lihambile-ke la sekuzokhawunta khona 3.5 years. 7 years idivayideka kayi-2. Jesus. So uthi uNkulunkulu-ke after 7 days izoyilethisa imvula. But when angena emkhunjini, because preparele umkhumbi to save you. So Sodom and Gomorrah uthi come out of Sodom and Gomorrah. We prepare indawo outside of Gomorrah because I'm going to destroy Gomorrah. So now when it comes to us, uzothiwa caught up, to be caught up, rapture time. That's why you come into rapture, to be caught up. Because I had to take my children in Babega to the safety place. Then there's a distraction. Distraction is ipambana. Nabazalwana nganga bewushiya umhlaba nge-rapture. Finally distraction yehle emhlabeni. A minute after they happy, then bese kuze distraction. That's why indaba ye-rapture nendaba yokufa funeka wenze sure ukuthi ume kahle nomuntu. Because isuku lokufundula kwakho awulazi. Same applies nosuku le-rapture awulazi. Hallelujah. Amen. Hey, I hope I told it too much. Zindaba lezi zidinga isikhathi eside. Amen. Fundela mfundisi lithi ke babephenyisisa ngisho. Bephenyisisa ukuthi isikhathi siyoba njani. Bafuna ukwazi isikhathi njengoba generation yanamhlanje ivalekile uma uyitshela nge-rapture ayi rapture yikho abanye bakutshela ukuthi since sazalwa umhlaba unje. And then kanti iprofeto zona ziyaqhubeka ziyafulfileka emhlabeni. Hallelujah. Funa fundisi. Bephenya ukuthi isiphi lokuba sinjani isikhathi asikhombayo umoya kaKristu owayekubo efakaza ngaphambili ngezithupheko eziqondene noKristu nangenkazimulo eyakulandela zona. Abambulelwe ukuba bangazikhonzi bona, kepha nina balezo zinto elishunyayezwa zona manje ngabamishumayeza ivangeli ngomoya ongcwele othunywe evela. Uyabona ukuthi ivangeli lidinga ukushunyayelwa ngomoya ongcwele. Oh, kusho ukuthi bakhona bayalishumayela but kungesiyo ivangeli elishunyayelwa ngomoya onjani? Uyabona ukuthi deception layifika kube khona bekusekutheni nilishumayela ngomoya onjani? Abanye bayalishumayela kodwa ngomunye umoya. That's why chapter 11 verse number verse 15. Corinth. Lithi likhuluma indaba ukuthi ngane ndisele ndodeni ningumakoti omhlophe. Hallelujah. Uthi ke kodwa ukhona abanye abadidayo abanishumayeza ivangeli elinye ivangeli. Bashumayele omunye uKristu. Bashumayele futhi ngomunye umoya. Chuthi la emhlabeni ndasiphila khona kunevangeli elinye
hayi leli kaKristu, ngoba elikaKristu lithi hamba ngobungcwele, yesaba uNkulunkulu yena yedwa. Hallelujah. Awuthi sewusindisiwe uphile anyhow. Uba differentiate, kuba nezinto limited kuzo. Because sewamukela uKristu kuwe. Amen. So manje mawusuthole elinye ivangeli nomunye umoya, nomunye uKristu, akusilo leli kaKristu. Hallelujah. Amen. Hey. Ana umsebenzi wakhona. Yes. Ivangeli ngomoya ongcwele okuthunywe evela ezulwini, izinto ezizifisayo izingelosi ukuzi. Uyabona ezulwini ingilosi lento ziyayifisa ukuthi umuntu bekazi ukuthi yini le yanikezwe yona. Ingilosi ezulwini zihawela wena usemhlabeni. Uyabona nangathi udlala sithi wahlala ngethubelika ukubuyazi ukuthi lento yanikezwe yona yini. Uphiwe ubuNkulunkulu bonke. Hallelujah. Amen. Uphiwe into enkulu ongeke wazi ukuthi ungayilinganisa nani kulomhlaba. Ingilosi mazibheka umzalwane ehlala sithi awubheka udlala lento enkulu aphiwe yona. Akayisebenzelanga lento uphiwe. Hallelujah. Ukuthi kwasuka indodana kaNkulunkulu, indodana kaNkulunkulu eyayihlezi noNkulunkulu esikhaleni sayo, yazofela umuntu emhlabeni. Hallelujah. Ukuthi lo muntu abuyisane noNkulunkulu, akwazi ukuyophila ebukhosini kaNkulunkulu. Bible mawufunda kuchapter ku Revelation lithi siyobe sibusa kanye noKristu ezulwini. Hallelujah. Singamakhosi uphila ezitratini zegolide, asikho izitrathi zegolide nomhlaba, kodwa ezulwini zikhona. Hallelujah. Kulo mhlaba sikho, but ezulwini. Ngama ngazimza ukuthi uma ungalahlekelwa uzizulu, akekho umunye umuntu oblame wena. Uzitshela ukuthi I was a fool. Ngalendlela ukuthi ngaze ngisogwini. Ngaze ngafika ezulwini. Ngilithola ichance lokuphila emhlabeni. Hallelujah. Yes. Hey, ngenxa yesikhathi. Amen. Hallelujah. Kodwa ke lithi laphana izingilosi ziyayifisa lento ukuthi ungazathi ingqondo yabantu ingavuleka ibe wide open. Hallelujah. Ngenxa ukuthi zivuleke for the sake yokuthi le ndawo yakuyo nale ndawo kuyo indawo eziku-2 ezahlukene ongeke wazi compare, because izulu ngeke ulicompare na anything of this world, and i-eternity ngeke uyicompare na anything of this world. Hallelujah. So ngamanye amazwi ungavumi ukulahlekelwa yilokhu kwasezulwini nalokhu kwala emhlabeni. Hallelujah. Bengisazoqhubeka manje ngihlushwa isikhathi. Bengithi ngifunda uJohn chapter number 20. Mhlawumbe singamfunda nje verse number 29 kakhona. Ngoba manje isikhathi the Baptist chapter number, yes. Asale sisiphumile verse number 28. Oh, no, verse number 26. Sizwe nje kahle. Ukuzibonakalisa kukaJesu. Angisho bekafile. So uyazibonakalisa manje. Hallelujah. Ufile wavuka. Kodwa manje uyazibonakalisa. Akayibonakalisi kuwo wonke umuntu. Ubonakalisa only kulabo abakholwa kuye. Hallelujah. Ngoba ivangeli liyi-revelation. Mayingakafiki isambulo sevangeli kuwe kusho usesenkini. That's why ivangeli fanele lambulwe. Amen. uJesu ngeke umhlaka umlinganise nanoma ngamuphi umuntu okwaba khona lo mhlaba lo waphila. Because uJesu is above everything. He's the King of kings. Hallelujah. Lion of the tribe of Judah, the soon coming one. Hallelujah. Hey. The one who was dead and rise from the dead. Jesus Christ. UNkulunkulu.
So now la uyazibonakalisa. Abantu ayibonakalisa yilaba kade hamba nabo, kade kholwa kubo. Kodwa among those people, they don't believe in him. That's why uJudah is one of them. Ubengazange akholwe uJesu until wazowayofa. Wathekisa ngaye. Hallelujah. Bebekade behamba naye. Manje ke usebonakalisa sekufika isikhathi ke sika Jesu manje sokuthi manje angimtshengisi ukuthi ngingibani mina. Ningibonile ngishaya esiphambanweni. Nangibona ngabethelwa ngafa ngabulawa nawubona umhlaba unyakaza. Ngayo ngwanjwa. Kodwa lento engimtshelayo ukuthi ngosuku lesithathu ngizovuka ngavuka. Manje sengiyavela ke kini ngizonitshengisa ukuthi ngempela yini. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mayafika phakathi kwabo evela kubo bayamangala bathi hayi yithonga isiboko whatever bathi uthi hayi ningathoki yimi. Angisho ngitshelile ukuthi ngizovuka after 2 days. Sengivukile ke manje. Sengikhona ngizoyiveza kini. Hallelujah ukuthi nibone ngempela nikhona. Nihambe niyotshela nabanye ukuthi vele ngivukile. Amanye ngaphandle kwamadoda asemawusi ambona uJesu the first day eqeda ukuvuka ahamba naye. Amen. Manje la uyafika. Uthi lalelani ke yimi lo. Ukhuluma nabapostoli bayashoda abapostoli uThomas abengekho phakathi kwabo. Mabesuka laba bayohlangana noThomas bathi sibonile inkosi. Ivukile ngempela. Thomas Nimbonile ukushaya kwakhe. Shayiwe lo muntu. Emewafa ngambone. Khuluma uThomas la. Ungamama zimayethi uThomas uthi mangabona amanxeba angengikholwe uyayivalela ukukholwa ungayivaleli ukukholwa. Sewuhambe naye uJesu kodwa ukholwa. Hallelujah. Uthi mangabona amanxeba angengikholwa. Fake neminwe yami la ehleka kade bhojozwe khona. Angeke ngizekholwa. Ukuthi khona into enjalo uyavuka umuntu. Ngamamazi ungabaza amandla kaNkulunkulu. Mawungakhona ungabaza amandla kabantu. Uthi uNkulunkulu ungumfanyana, akawudalanga izulu nomhlaba. Hallelujah. Amen. Ungawangabaza amandla kaSimakade. Amen. Amandla kaNkulunkulu makhulu. Ngamandla lananyakazisa umhlaba. Hallelujah. Amen. Fundele. Verse 26. Yes. Emva kwezinsuku eziyisishiyagalombili abafundi bakhe babesendlini futhi uThomas enabo. UJesu wafika iminyango ivaliwe. Ungena nje iminyango ivaliwe la. Khiwe. Wangena uJesu. Wema phakathi kwabo wathi ukuthula makube kini. Uthula makube? Wasenzani? Wayesethi kuThomas. Wayeseya kuThomas. Zisa lapha umuntu. Wabamba uThomas. Ubone izandla zakhe. Kodwa ngalesikhathi bekhuluma abapostoli bekangekho uJesu. Amen. Ngalekhathi efika okokuqala. Abapostoli efika batshela ukuthi ngivukile kwabafileyo. Amen. Wahamba. Abapostoli bahamba bayohlangana noThomas. uJesu abengekho ngaleso sikhathi. Amen. But ngoba uNkulunkulu omnipotent God. Ngale kathi behlangene abapostoli bekho. Siyibonile inkosi. uThomas ongeke. Nimbonile. Nimbonile lo shayi ngimbonile ngenkathi eshaya ngambona ngenkathi efa ngambona ngenkathi engcwatshwa. Meaning that it's impossible ukuthi uphela. Manje ubafika uJesu bahlangene bayaxoxa badingida le ndaba. Uqonda kuThomas uthi Thomas lethi sakhe. And manje mthinto uyezwa ukuthi kuthinto umuntu la kuthinto umoya la. Amen. Awusukuyekela uyazi uNkulunkulu uyekela. Ungena umnyango uvaliwe kodwa uyakuThomas wasithinta. Hallelujah. Mayefaka uThomas uyazovela yiwa amanxeba la ngiyabona weyiphikile. Uyafaka uThomas
uthi ungabi ngongakholwayo kodwa njani okholwayo. UThomas uyakhala, uNkulunkulu wami Nkosi yami. Uthi ngoba sewungibonile usuyakholwa na. Bazalwane, abusisiwe abantu abakholwa bengambonanga uJesu. Busisiwe ukholwa ungambonanga. Akudingeki uzumbone bese uyakholwa. Amen. Hallelujah. Funeka uqale ukholwe ukuthi ngempela wabethelwe esiphambanweni. Wavuka ngosuku lesithathu. Hallelujah. Wakhuphukela ezulwini. Angisho bambona nabapostoli ngathi sekhuphukela ezulwini. Kwaze kwaqhamuka ingilosi yathi ngoba nimbone ekhuphuka kanje uyobuya kanjalo. Hallelujah. Funda isithandazo. Zisa lapho umuntu wakho ubone izandla zami. Zisa isandla sakho usifake ohlangothini lwami. Ungabi ngongakholwayo kodwa okholwayo. Ungabi ngongakholwayo kodwa njani? Okholwayo. Ngoba kunzima nje bayona lo ukuthi nithi nisaxoxa la nisakumbona na uJesu ngempela. Bese athi Thomas lethi isandla. Ngene iminyango ivaliwe. Angene nje. Kusho ukuthi ayikho la ungamvalela khona uNkulunkulu. Hallelujah. uNkulunkulu ukwazi ukumvalela inhliziyo yakho kuphela. Isuke ivalwe uwe ukuthi angangeni. Awu amen. Uthi ungabi ngongakholwayo kodwa okholwayo. Hallelujah. So uthi uThomas uthini Thomas? uThomas waphendula wathi kuye, Nkosi yami uNkulunkulu wami. Nkosi yami uNkulunkulu wami. Ngamanye amazwi uThomas sengiyakholwa ke manje. Ngoba sengifake nemilo. Hayi sengiyakholwa phela. So uyamphendula uJesu uthi uJesu wathi kuye, ngokuba ungibonile ukholiwe na? Babusisiwe abakholwa bengabonanga. Babusisiwe abakholwa bengabonanga. Nayo into esiyilandile yokholwa ukuthi masikholwe uNkulunkulu singambonanga. Sazi ukuthi ngelinye ilanga sizombona. Yes, ithuba lokumbona. Amen. Hayi ithuba lokumbona liyeza bazalwane. Amen. Ithuba lokumbona is always there with us. Angisho sokuloku fasibazi. Ngale ngasesifa ila sesiyombona khona ku spiritual realm. Ku spirit world. Ezweni likamoya. Kodwa sisesela emhlabeni siyakholwa. La siphila ngokukholwa. La sihamba ngokukholwa. Konke sikwenza la siyakholwa. Amen. Hallelujah. Lithi iBhayibheli lasifunde khona kuphela lithi ababephenyisisa isikhathi ukuthi kuyoba isikhathi esinjani. Sifuna umuntu ozosichazela ngesikhathi. Ngazathi ngiyabona ngaleso sikhathi kwakudingeka nabantu bakwaSkara, madodana kaJakobe kuthiwa bakwaSkara, ababekwazi ukubona ikhathi. Uyabona nje bona njengamanje nje ukube bakhona la ngabe sebebheke nezikhathi sebecalculate. Hallelujah. Le minyaka nje sikuyo bacalculate ikhathi ukuthi uJesu ngoba akhuluma ukuthi ukubuya kwakhe kuzoba nama-sign. Ngabe sebecounta ama-sign sebebeka ama-sign nge-order. Bathi yabona le sign le. Ngoba labana bengabanye abathi bebona isitala ngaphezulu sitshintshile sipinki or sinjani. Bathi awu isitala esipinki. Esibahamba. Ngeke nje lushita namhlanje. Ababuza, how many times khona ke ngabona khona master ke ngomunye unyaka ngazo ku-2020 ngabona ayahamba abekulani ngapha emaningi eya somewhere abantu abaningi bawabona but babuka master amaningi ayahamba okay it's fine. Kanti lezi zinto uma zifika emhlabeni ziyiwash lethu. Masabona nje abantu babehamba nekhethe emhlabeni so ngoba abantu sebehamba nje ukuthi khona kuzokwenzeka. Ngoba phela ukuhamba ngokuchaza ukuthi abantu sebengena uSathane ngobuningi. Majority yabantu emhlabeni bagcwele uSathane. So ngoba naked nje kanje bengasena mahloni abantu so uSathane se-operate emhlabeni. Then ngoba seka-operate emhlabeni kuSathane kusho ukuthi uNkulunkulu kufanele ahambe emhlabeni. Amanye amazwi uNkulunkulu akasekho welcome. Because emabandleni mawuthafika banquma. Emabandleni abafundisi bayadlala. Emabandleni kuyakumuntu wethu isikhathi lapho abakasikhala ke babesikhawunta ibheko. Yabona ngokuwasho njengamanje 2025 bakasikhala bayasho ke manje babhezi bayahlola
ngoba kwakungabantu ababehlola kakhulu ama-sign. Le sign le ichaza ukuthi kungenzeka u-2027 sobe singasasekhona, or kungenzeka 2026 sobe singasasekhona, or kungenzeka 2030 sobe, yabo bayahlola yonke into abayindluli nje kalula. Hallelujah. But the generation yamanje konke kwenzeka izinto. Oh, okay. Akubahluphi. Hallelujah. So ke lelana lakaSkala la lihlola imibhalo, lihlole zonke izinto ukuthi ngempela amasayini yezo nje nabathi babephenyisisa abaphostoli, abaprofeti nabapostoli baphenyisisa ukuthi isikhathi esibekwe ngoNgcwele. Like now fanele ungabe ibandla liwaleti ukuthi sihamba nini emhlabeni. Kahle sihamba nini. Yes, siyazi ukuthi kufuneka sibe ready. Kodwa isikhathi esingathi maximum or minimum time yethu yokuhamba emhlabeni yile. Hallelujah. Bese kuyabuyelwa ke kuleze ku scripture, kubuyelwa kuDaniel kuyohlola uDaniel la wakhomba 1290 days. Le 1290 days, okay, uma ngabe idlulile from the beginning of 2020 yandlula 1290 days, kusho ukuthi manje siku grace period yokuthi le 1290 days or 3 years and a half there seyidlulile. Alright, kusho ukuthi la sisanikezwe another 3.5 years ukuthi ngoba i3.5 years funeka ibe khona i-preparation of the church before ibandla lihambe emhlabeni. Then i3.5 years ezokhawntheka ibe clear yile yangale egcineni ngoba la ibandla lihambile, then izokhawnta i3.5 months. Kusho ukuthi uNkulunkulu le 3.5 uthe noma efikise emhlabeni yafika, yathi fika kwadingeka ukuthi siyikhawunte ngoba yakhawuntwa from 2020 i3.5 years. Lekhulunywa uDaniel, then divide 7 times divide by 2 kube i3.5 years. Hallelujah. Ukuthi mangidlulayo lo idlulile lena. Kusho ukuthi kusese uNkulunkulu sasinike another grace period esingayazi. Yile ukuthi iBhayibheli isikhathi esingaziwa umuntu kodwa uNkulunkulu kuphela usaziwa. Hallelujah. Into efanele niyenze, you must put your house in order. Thatha abazalwane bafake ku-order likaMngcwele. Mawubona abazalwane bedlala bekhuluma izinto, akusisikhathi seyindaba lezi, isikhathi sokukhuleka. Bantu bayadlala, akusisikhathi seyindaba, isikhathi sokufunda iBhayibheli lezi. Hallelujah. Bafake ku-order. Mayephuma endleleni, akusisikhathi sokwenza leyo nto yenza lokhu manje, isikhathi esibile sesikuso. Hallelujah. Baba egameni likaJesu siyabonga uMngcwele.